uNkulunkulu yokulonda kubusisa uphile uphumelele kama kuPastor Lecturing Africa. Kodwa-ke siyafisa ukulishintsha igama sibe igama elihle elizovuma ukuthi going forward masi-add ezinye iy'nhlelo liqhubeke lisebenze, because lela Netflix bayamisa no-Netflix behluleke ukubiza futhi abanye. Yes, kodwa-ke asenze kanje. Uma ukuthi kuyenzeka unethuba lomsebenzi wokukorobha endlini, ukuklinela, ukwashela, ukayinelwa, ufisa umuntu ozokusiza, khona ofuna umsebenzi manje, sithinte. Inamba-ke isenze kuphela uma ungumlandeli kusukela ekuseni nge-5 ntambama uyangifonela ku-WhatsApp. Uma ungifonela awungibuze igama, uyichaza wena igama, uchaza iphupho. That's only thing engilindele wena. Tebogo Mphuthi 9996. Sawubona. Kuchazana iphupho mngani wakho ekunikeza imbali. Okay. Omenze iphupha enikwe imbali, boyfriend yakhe, ubhuti wakhe, usisi wakhe, umngani wakho. Nake singakusho. Number 1. Uma uphupha umuntu, upha uluhluma ekunika izimbali. Lokho kusho ukuthi ungalindela inhlanhla nesibusiso esizayo kuwe. Okay. 2. Ngokujwayelekile uma uphupha umuntu, kuwupha uluhluma ekunika imbali. Lokho kungabe khona ukuthi kungenzeka lo muntu ukukhonzile, uyakuthanda futhi ukufisela okuhle. Ihlabelelo seyihlabelelo 2 verse 10. Thandiwe wami wakhuluma wathi kimi, vuka sithando sami, mhlekazi wami, woza sihambe. So kungenzeka umngani ngikho lapha ngiphume kumngani okuphimbali. Okay. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha imbali uma uphupha umuntu upha uluhluma ekunika imbali, ungabe khona ukuthi kungenzeka uzothola isipho noma isabelo, umklomelo noma umvuzo nje omuhle futhi omkhulu maduze. Okay. 4. Kuyenzeka futhi ukuphupha umuntu kuba upha uluhluma ekunika imbali. Lokhu kungabe kukhomba ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngothando oluhle futhi olumnene noluthokozisayo. Kungenzeka lo muntu uyakuthanda, uyafuna futhi ukuthi nithandane, yabona? Uma ukuthi umuntu wobulili obuhlukene nobakho, kodwa uma ukuthi umngane wakho wobulili obufana nobakho, kungenzeka uyakuthanda nje ukukhathalele, noma-ke uzothola uthando nje komunye umuntu maduze. Isihlabelelo sehlabelelo 2 verse 1. Ngiyimbali yaseSharon nomnduze wezigodi. Kanti Jobe uthi uyavela njengembali. Sebakhulu besibheka la umuntu mekunikeza imbali, upha uhle kakhulu. Umuntu mekunika imbali uthando, noma kunemvuzo ozoyithola imihle, noma lo muntu ukukhathalele ufisela okuhle. Be blessed. When